Baningi abantu abathi basindisiwe, kodwa lithi iBhayibheli kukhona nabantu abathi basindisiwe kodwa bengamazi uJesu. Uthi uJesu niyokubazi ngezithelo zabo, ngoba izithelo zakho yizona ezikhombayo. Yizona ezikhombayo. Ngingasho ukuthi ngisindisiwe ngize ngishumele ngize ngibe igama ngize ngihlabelele, kodwa izithelo zami yizona ezikhombayo ukuthi ngiyamazi uJesu. Haleluya. Yithelo zakho ezikhombayo ukuthi uyamazi uJesu. Indlela ophila ngayo, indlela owenza ngayo, indlela okhuluma ngayo, indlela onamandla okuhlukanisa umuntu nesono. Wonke umuntu othi uyakholwa uJesu, wonke umuntu othi uyazana noJesu, wonke umuntu ozelwe kabusha kumele ahlukane nesono. Awukwazi ukuzalwa kabusha uphinde uhambe esonweni. Uthi uJesu niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula, liyakunikhulula phi na? Esonweni. Asikwazi ukusindiswa siphinde sibe isigqila sesono. Uma usindisiwe nje uyahlukana nesono. Uhamba impilo yomngcwele, impilo ethembekile. Haleluya. Ngoba uthola umayekisi, uthola umuntu okuhlukanisayo nezono. uJesu uyahlukanisana nesono. Ikona nje engizokusho namhlanje, uJesu uyahlukanisa nesono. Uma nje uthola uJesu, isono uyahlukana naso. Ushiya kungcono ukuthi ngihlale ngibe yinhlwa kunokuthi sibe baningi kodwa siye esihogweni. Kuyosizana ukuthi uzizwe lonke kodwa ekugcineni sono lokuphila kwethu. Yintona kusikhipha kube sihlengo sokuphila kwethu. Mateyu 16 verse number 24. Haleluya. Nencwadi yabaseKorinte besibili uchapter number 4. Haleluya. Ngicela ukuqala ngale. uMateyu 16 verse number 24. Haleluya. Amen. Bayashiwa bangani. Ziyashiwa ihlobo. Ungavumeli ihlobo zakho zikudonsele zikudonsele esihogweni. Haleluya. Ungavumeli ifamily yakho ikudonsele esihogweni. Njengoba sithola ivangeli ezinsukwini zobusha bethu, asigcineni ebusheni bethu. Singene ungasoli inyembezi, ungadayisi ngefa lakho. Ngasho njalo ngonyaka odlule, ungadayisi ngefa lakho ngenxa yendlala yesikhashana, ngoba ikhona indlala kodwa izophela. Bekezela, musukudayisa ngefa lakho. Ungadayisi ngefa lakho, ungadayisi ngevangeli. Haleluya. Insizwa ihlale njengensizwa, nentombi ihlale njengentombi, kube khona indawo eyivalwayo. Haleluya. Usipho.